Abafethu namhlanje bafana bami ekhaya kanje. Ngisho kanje yazi namhlanje qamba igama elisho uCelemba. Yazi Hey, niyafana nimi lapha. Wenzani Celemba? Ngalo inkuni nina futhi. Anibambi ngalo inkuni zoCelemba lo. Hayi, sunyiwe. Angithunyiwe ibhobisi lo nginibonile lapha nibamba inkunzi. Ngibamba inkunzi. Eh. Hayi ngihamba sifanisa mina. Awuyanifanisa sekhaya. Nginibuka nje windini. Windini. Eh. Ngizabamba inkunzi izolo. Lapha kamqala lapha. Ngeke ngeke. Oh, nislima. Kodwa nje uthi yekeni leyo nto, sidlula kuyona nathi. Nale nkunzi nayo iphuma ejele. Eh, iphume ejele ikona nje sacishe saboshwa. Lona mfana uzokhala. Bafana abancane sebajula. Abayekele. Siyanikhuza awungcono. Aniyibone lento eniyiqalayo ukuthi niphumelelayo. Isandla phela sasibona ngempela. Ngishayile. Ebonakala khona. Ayingeke. Kodwa phela amadoda angikhona sithi. Mina ngifuna ukuthi Andikwazula ingqondo yam Yazi bafethu besiyeke. Sesingene enkingeni. zokuzibulala Besoxoxisana yabo. Manje simshayile mfana izolo. Ah, samgonya mfana. Acishe wakaka yezwa simshayile mfana. Ngibonile stress. Shaya. For sure ngeke bephinde mfana nosibamba inkunzi. Hayi for sure mfana ngeke. Khohlwa futhi. Ubhunya nje. Yabo kusekushoda lo mnyama manje simcele. Simcibile. Akuya lo mnyama uyahamba ungena. Nabo labafana la. Skin. Hayi, skin sasa sesokubhala. Sure. Ngidinga siphindelele kulawo madoda. Simshayile lo yedwa. Lo munye. Simbonile. Akusephila bophaqa la. Abathi mina bophaqa labo. Unginika kanjani uma ngingekho mina? Hawu phela baba wena nawe uyashwela. Ngeke ngoba ngisho imanje ekuseni. Nawe ithanda imali. Lapho ngilungekile. Malini? R5. Yaplazi mfana uhleze epha lona baby imali baby ngeke. Ngabe manje uyabona ufuna imali ngoba ngisayiphatha. Akwenzeki ngathi ngiyayiphatha. Ngiyabe ngisengihamba egcabanga ukuthi ngihamba idilile. Siyawe imali angiyitholi. Lo ngisahamba esikoleni sethi amagwili ngiyacabanga. Hayi uyachaza mfana i-oledi. Hayi bafethu ngiphuwe landa. Hayi. Hayi isigqoko sengishisa. Ngeke ngasukuma mina. Ayibaleka. Baleka mina. Abukho phethe Yes, madoda. Yo mfethu. Mfethu khipha icelemba. Bafethu siyeke. Ngoba le nto yokuba sixhalele ngathi ayindawo. Sinekani naseserious. Thula mfethu. Bathi uxolisa sesikushayela nje. Kumele siyeke. Asasele ngihle kangaka kodwa kumele siyeke. Sisazwana nje. Tshela bangekho. Sisazwana emajita. Indaba yekho. Nabangekho. Madoda, hayi ayingingani into yenu, hayi ngifuna imali yami. Imali yami ngizothola nini? Akhula apha uzoyithola. Hhayi ngisixabanisile leyo nto, ngifuna mina imali yami. Saxabana. Ngike imali yakho mfethu. Abakho uzojabula, abo bhuti akho kusizile. Manje ifoni majita? Akhululeka ifoni bafethu sizonikeza khona kodwa kwamanje akabi khona. Ayikho inkinga bafethu. Ngoba umjita usebhonile. Mfethu wasixolelene-ke. Ayikho inkinga singahamba sonke. Ya, kushela intombi straight. Ya bafethu. Kanti mina ngishima la kekho ozongivuma. Hayi kodwa lunjena. Wena uhlekisa wena. Eh baba intombi ishela ngamanga isho ngathiwani mfethu. Madoda nami ngizokuzona nani, hayi ngathi ngixolela kamnandi. Ayikho inkinga. Izinto. Manje Afethu ushiye kanjalo sawudingi manje. Futhi amapharafu ayicoshela. Hayi bafethu, hola. Hayi ziyakhala. Awubamba bonke futhi labafana laba. Sibonge usizo lwenu, ayisho. Futhi nenze sabot lento she wasibulala ngalo celemba. Awusenixoleleni. Hawu right kuzwana vele. Abantu bhenti omulokhu nishima labafana. Masesha sushelile nje wena. Hawu ngikutshele uma umsisi wakho wazi nje. Lona abuka mfethu, abuka futhi. Bathini bisilwenzayo? Wena mali museke kwaba nayo intombi. Awubuza umalume indaba ubona sakanayo ni. Uthi uyile nsobe engacacisi kodwa asiyeke le nto. Asiyeke impela. Sesibona indaba yokusesazwana sonke. Akungcono. Umkhonzi lexisi wakho mshana wakho. Kusasa isigele. Uthi ukhonzi umqala. Nasi isikole bafethu. Hayi Angolala. Yabonana. Siyabonga. Wakho lexisi wakho ukhonzi umqala. Okay. Eh bethu uphi besilona sabonje. Awumqala bese sikhona, Sikhona.